Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to my fans on TV. It's the Betway Premiership. Kaizer Chiefs 1, Amazulu 1. I'm joined by Junior Matondo. Stibo unjani? Uskaropa Maton loncha. Stibo right. Yeah, ngimnandi futhi. Uyayibona. Payslip kanhlanhla mkhwanazi. Yeah, Stibo sepoleni. Mange. Yeah, iChiefs bafethu idlala ibhola lemnandi. Quality football. Noma ubani uyalibona na. Yeah. Nobumakhelwane bayalibukela le bhola esidlalayo. Amaphakani. Carpet esidlalayo. Bebakhona da. Sizwa ngabo bayasho ukuthi iChiefs idlala lenye ibhola. Yeah. Noma singakakori. Yeah. Kodwa sizodila ngama set piece. Yeah, nama finishing. Sure. Masingadila ngazo lezo zinto lezi ibhola limnandi amajita ahlala esenyaweni. Yeah. Uyangithola? Yeah. I second sithola ibhola ihlala esenyaweni njalo. Sure. And then icoach yethu ayidlala nga3. Yeah. Ayibulala i4. Yeah. Ngoba cause emidleleni sihlala siliphethe simnandi emidleleni. Yeah. So umthetho uhlala egadile left and right. Improve umthetho mfethu. Yo, big time. Kakhulu. Big time. Angazi utshelene nale inkabi. Yeah. Abantu batshelene nombokazi ukuthi mfethu asifase ibhawudi. Yeah. Kuze sephambili abafana abadla ama-carrots labo. Yeah. Abadla ukhuthu labo. Yeah. Qina yabo ngendlela esengibona ngakhona ngathi bayajuthana. Amajita aqinisile. Aqinise kakhulu. Yeah. And then into efunakala asitholene umuntu omdala icoach. Sure. Abafana bona bazama basebancane baphelela halfway. Yeah. Sekufuneka umuntu ozoqedelela omdala. Sure. Ama decision aso sekufuneka umuntu omdala uma ukuthi sifuna ukukora. Uyangithola. Yena ugudu ukudlalisa ibhola but kwi finishing. Siyaleka kwi finishing. Ngeke uzenze zonke ke yabo. Ngoba cause now sesemfishane. Akabi mude. Kufuneka umuntu omude ozokwazi ukuthi sikore. Yeah, ngoba cause ama chances sawathola amaningi. Yeah. And then ama-penalty sawathola sawageja. Ngona urefe ngabe sasinika ama-penalty bakhoze ugcina sixosha wonke lama player. Akathi play on. Khumbula uMegwell bekuyi umuntu bekathatha ama-penalty. Yeah. Wamisa. Yeah. Samxosha. Yeah. Serino bekuye samsusa. Bheka manje geja abantu lolipho. Sizothuma bani ke manje kwi-penalty. Ndoda. Thuma nomdumo. Otayishabalala. Ngathi ubone ama-support ewayindisa izandla njalo mayiliphethe. But akaphumi. Akaphumi so umfana abamkhulisi. Yeah. Mara igame yabona masingathola icup eli-1. Yeah. Icup eli-1 izosiboost imorale ukuthi siya ku-number 1. Sure. Hayi ku-number 2. Number 2 inabantu bayo vele abayihlalelayo number 2. Bayithwalela le. Bathenga amaqanda ayi-2 bawabeka lapha. Bahlala khona number 1 bayazi ukuthi ngeke bayithathe iligi isingakayithathi thina. Injalo. Yithi kumele sithathe iligi iqale and then mama bezoyithatha. Injalo. Uyangithola? Injalo. Number 2 bawuthwalela bafethu singababangisa bahlala ku-number 2. Thina i-team esibhizi ngayo Sundowns sifuna i-Sundowns. Abona masingasusa i-Sundowns. Yeah. Abanye bazozwela. Bazozwela abanye. Abasesigodini. Ala abathwala number 2 labo ngesibabhangise ku number 2 wabo. Bawuthwalela lo. Bayohlala la. Thina sifuna u1. Ngiyakubamba Rudman. Sifuna u1. Ngiyakubamba Rudman. Ungcobo bafethu. Ungcobo phakamisile. Ungcobo man of the match yami. Last benginika umthetho. Othi nginika umfana omncane manje ungcobo mfethu. Nice imkayichatha. Yeah. Asibonge Rudman. Asibonge Rudman. Amamfethu onke ayabite i1.